uNkulunkulu akakulonde kubusise kama kupastor ngithalela iNewflick inamba isebenzisa umlandeli wechannel uma uyimember yechannel sona nisenza mhlamba umoya umlandeli nemember ungayisimhle inamba iyeke kanti inamba senza kuphela kuma calls not WhatsApp not kuma SMSs sibeka la uNtombi Shongwe uthi ngiyabingelela pastor uphupha kuyithenga inkomo usho inkomo so ushuthi uphuphe ethenga inkomo she dreamed of herself buying a car or she dreamed that she was buying a cow. Yeah. So now let's go. Number one, yini inkomo is a cow. Inkomo iyithongo isidalwa ngokwesintu noma uphawu lwesidalwa noma lethongo. Inkomo ingaba uphawu lwencebo ingaba uphawu lomuntu. Number one, uma uphupha inkomo kungawuphawu luhle uma uyithenga olungasho ukuthi kungenzeka kukhona okuhle okuzayo noma ozokuzuza kungekudala. 2, ngokujwayelekile uma uphupha inkomo kuwuphawu luhle uma uyithenga lungayisho lenhlanhla ingcebo noma inhlanhla yengcebo ukuchuma nentuthuko noma impumelelo ezofika kuwe ingabe ngokusikhandla ngabe ngokuzimisela yabona kwakho. Amahubo 107 verse 8 wababusisa abanda kakhulu akwancipha inkomo zabo aw akanciphisanga inkomo zabo. iziChronicles zokuqala chapter 5 verse 9 ngoba inkomo zabo zanda ezweni lakwaGileyadi. Number 3 yenzeka futhi uphupha la inkomo ubuphauluhle uma uyithenga olungachaza ukuthi ungasuthola isabelo sefa noma imali noma incebo. 4 kwesinye isikhathi uma uphupha inkomo kuwuphawu uma uyithenga lungafika lokhu kukhomba ukuthi mhlobo kukhona umcimbi ozayo noma kukhona umcimbi efanele niwenze yabona. 5 uma uphupha uthenga ngokwesintu uma uphupha uthenga inkomo kuwuphawu oluhle uma uyithenga lusengavela uma kufanele kube noma uma kukhona isidalwa kumele sikhungwe lingavela uma kukhona isidalwa efanele sibuyiswe ekhaya likhomba ukuthi mhlawumbe kukhona isidalwa esifuna ukukhungwa noma kukhona isidalwa esifuna ukubuyiswa ekhaya yabona. So ungabona uthenga ke lenkomo ngoba umisele lo msebenzi kuyokhunga lesidalwa noma kuyobuyiswa sesidalwa silethe ekhaya. Abanye bethenga inkomo futhi nje umuntu nje osethole uphathina noma uzothola uphathina uyalobola uzoshada bla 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 nani yabona kuyenzeka kanjalo. Siyabonga kakhulu besibeka la uma ukuthenga inkomo kuwuphawu oluhle isikhathi esiningi. Blessed. Kulega